Ngoke mayizoba muhle kodwa kunzima kuyinkinga uma ngabe nama actions kalowo mama esezoshintsha bese bawentombazana. Amen. Hallelujah. Ibandla belidinga omama abazothi noma ngabe bangagqoka ke bafane namantombazane noma babamisane ngokothini namantombazane kodwa ama-actions alowo mama awahluke kwawentombazane. Hallelujah. Uthi mubabuka Yesu babone befana ungakwazi ukuhlukanisa ukuthi ubani umama la ubani intombazane kodwa bese uhlukanisa ngokubona izenzo usubona indlela enza ngayo ukuthi okay umama ke lo. Hallelujah. Ngoba inkinga esinayo omama aba-endapha sebebehave okwamantombazane then ingane kasenaye kumama sayinentombazane. Hallelujah. Yikho uPetro azathi ukuhloba kwenu makungabi nje ngokwangaphandle. Akaqondile uPetro ukuthi cha ningazihlobisi ningagqoki kahle ninga-make up ningenzile zonke lezi zinto zenu ezenziwayo ningazenza but kakhulu gcinani kumuntu ongaphakathi. Hallelujah. Masibuka wena ingaphandle lakho ugqoke kahle ufake ubuthebe ufake amacika amahle asithi masibheka bese kungahluki kumuntu ongaphakathi kungahluki enhliziyweni. Hallelujah. Ngoba ungaba muhle ngaphandle kodwa ingaphakathi lona libaluleke kakhulu. Hallelujah. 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 Ingakho ngiye ngitshele amantombazane lawa ngaphansi kwami emsebenzini ingitshela ukuthi unjani kanti ubhuti uSibambane yazi ngifika izolo la ngiqasha izolo kodwa usengikhulumela nje into engayizwa ngithi mina lalela nje ukukhulumela lento engayizwa wenziwa ilast ngano because there is a difference between love and lust. Kunomehluko phakathi kothando nenkanuko. So uhlakaniphile uyintombazane ehlakaniphileyo uyakwazi ukubona inkanuko uyakwazi ukubona uthando and then bese uyathula ke ubheka ukuthi will you consider ini uthando. Inkanuko uhlakaniphile don't even think of it. In fact inkanuko into ukuthi uyikhahlele lapha ngaphandle. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyamatshela ukuhlalela lo wenziwa inkanuko hayi ukuthi you are not the first one. Unjalo nje amantombazana afika la hayi uyekugijimela bona kuqala inkanuko emhlupha. Ngoba angeke bakuqula ubona intombazane ngokuqala usiyayithanda uthandana. Yini oyithanda umuntu umbona ngokuqala first time nje usiyamthanda just because ubona nje kuhle usiyamthanda uqala nje. It shows that there is no love there because uthando lwakhiwa izinto eziningi alakhiwa nge-external beauty, outward beauty, kodwa uthando lakhiwa even inner beauty. In other words, before you approach a person uthi uyamthanda udinga ukuthi ube nesikhathi umbuka because ingaphakathi awukwazi ukulibuka ngeminute bese uyaqeda uyaconclude kodwa ingaphakathi ithatha isikhathi ukuthi uzokwazi ukulibuka waneliseke and that's when you will determine ukuthi hayi cha njemuhle ngaphandle nangaphakathi muhle then you can think ukuthi hayi you can approach the person. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So ke mfundisana namantombazana musuka la umuntu nje kubona eTexini ethi uyakuthanda awumtshela ukuthi uyakubhedela. Hallelujah. Ungalokhu ulalela into umuntu eqala ngokubona kodwa umuntu osawakubona inyanga nide nibonana ni-interact ngendlela interact ngayo nibuzana impilo kuphela kanjalo nihlangane kuphi nihlangane enkonzweni nihlangane kuphi then after months asekutshela khona then think of that ukuthi is he real or not rather than ukunaka umuntu ozodlala ngawukhulumela into ngosuku lokuqala nje kubona useyakuthanda because konakala lapho baningi abanye abashada nayo beshadana kwaqala kuyi-last uthi omunye ke yes it can develop i-last sheet igcine seyi-love but if that remains ukuthi that was last and sometimes it last izo-end up ivuka ukuthi kahle le i-last eyenza ukuthi ihlangane thina
So izinto eyikhava izinto eyisatisfya ilast mase kuhamba emshadweni seziphela noma seyiwitnesseka. That's when izoqala bese kubonakala ukuthi lento kwaqala kuyilast. Yes khona kwase kuyashintsha ke kwane love edevelopayo. But ekugcineni kuyasho ukuthi yaqala kuyilast. Bayenza lento yabo balwakha lolu thando labo bawakha lo mshado out of lust. I don't know why ngikhuluma lokho but uNkulunkulu uthi angikhulume ngakho ngisize ngoba it's a Mother's Day kodwa uyadinga intombazana ukusizakala. Hallelujah. Baningi mhlamba sebangene inkingeni, baningi sebawela ekuhluphekeni bewela ilast ngoba bavumela ilast. Hallelujah. Abafunanga ukubona ukuthi is there love there. Hallelujah. Ukuhloba komuntu wesifazana kube ungaphakathi. Ngithi ke mangikhuluma nezinsizwa ngithi when you are thinking of marrying someone, don't marry someone omuhle kakhulu noma omuhle ngoba udonse ukuhle, but marry someone omuhle ngaphakathi. Ngoba mawugcine ngaphandle wagcine ebuhleni ngaphandle uzoba nenkinga mangabe senihlezi ku-marriage sewuthola ukuthi abukho ubuhle ngaphakathi kungaphandle kuphela. Kwi-marriage akufani nokubona nemgwaqweni. Kwi-marriage that's where kufuna ukuthi kuvele noma kusebenza kakhulu the inner person yakho ne-inner person yakhe. That's where zisebenza khona. And imagine ke you took the wrong person ongenayo i-inner person enhle. Hallelujah. So ilapho ke lafika khona ukuthi bese lo mshado usuzamazamazeka because owesilisa wabuke outward beauty wamukela yona wathi hayi angimshade kanti inner person ayikho right. Hallelujah. Abantu besifazane benzani bagcila kakhulu ekuzinakekele ingaphandle baze bakhohlwe ukunakekela ingaphakathi. Abantu besifazane bathenga kakhulu, spend more money on things which will sort out the outward person. They neglect the inner person. Kunezinto kunemali ofanele uyikhokhele ukuthi ulungise umuntu ongaphakathi. Sizwana bazalwane, ngiyazi nini ngalizungizwa lokho engikhuluma but that's a fact. Khona imali ofanele uyispendele ukuthi ufuna ukulungisa umuntu wangaphakathi. As much as kunama thousands and thousands wasipendela umuntu wangaphandle nowangaphakathi kuyadinga uspend imali ukuthi umlungise. Ngoba kumele kulunge ndawo zonke, kulunge ngaphandle, kulunge ngaphakathi. Hallelujah. Nansi nje lusinayo. Amandla angakazivumeli ukuthi sihluleke ukulungisa ngaphandle ukubukwe ama-blocks nje sibuka ngaphandle. Amandla that day kwalunga sanamandla uyothi ungaphandle ukhawo ubukhazikhazi okubona uthi ungena ngaphakathi ukhawo ngoba solungisa ngaphandle layo silungise ngaphakathi. Nawe as a person make sure ukuthi you sort out the outward person as well as the inner person. Hallelujah. Yabo lezinto ke omama sivela ngezinto eziningi ngendlela eziningi uma umuntu ongaphakathi engalungile. Ngitshontshele itempleni ngenxa yesikhathi ngiyakwazi ukusho zonke. Hallelujah. Ngiyakwazi ukuyibeka zonke. Hallelujah. Kodwa uma umuntu ongaphakathi elungile ubona ngisho indlela akhuluma ngayo nomyeni wakhe nobaba walezi ingane abizwa ngomama. Ubona ngendlela akhuluma ngayo nomfana omtholisa umntwana bengashadile engamkhokhele lutho kodwa just because ingaphakathi lakhe lilungile uyaqala ubone. And ilapho lamawuthola uqondene nomuntu ohlakaniphile nokuhlakani ozokwazi ukuthi utshontshe khona umshado because umfana uzobona ingaphakathi athi no mangaphuthwa yilo ngeke ngize ngimthole. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Alamane umfana kushada ngoba nakusenithola ingane baningi besala nezingane zabo.
baningi bekhetha lobola ngenangane ngayamshiya abashiya hayi kuthiwa yedwa abashiya abawu3 noma abawu4 nezingane ezahlukene abashiya bonke kodwa azokhetha because the person is looking for an inner person. Hallelujah. Siyithola ingane kodwa mangibheka inner person naye ngiyaloku. Hallelujah. Amen. Thina sibadala ke sithi hayi la Dolo ungalinge nje ushuma wengane uzoyifaka ekuhluphekeni. Badlala ngaye. Sim advisor wrongly. Kumele abheke umuntu abuka abona inner person personal because if marriage is a lifetime thing size sakubaniso ukufa nohlukaniswa ukufa awutshele lesi sipokoza lena singane uzohlala naso ukuze kuyohlukaniswa ukufa. You might as well stay without marriage. Umuntu wesilisa ungaphoqa ingane ukuthi ushade umuntu. Ungalingi uyifaka ibhaxa lengane ayilo ibhaxa. Kodwa shada umuntu ngokubone inner person. Maphoqa ukuthi onengane asale nengane yakhe lesifeni nafaka sala uthathe lo inner person right. I know ngizokufaka ngalokho but I'm saying it is a fact. Ngoba akumele ukuthi sibe lemshado ezolokhu sigijima sehlaseluka kulungisa inkinga kuyona. Kufanele sibe lemshado abantu abathathane ngo right, hayi ngo wrong. Ukuthi ngidinga umuntu one inner person right. Okwengane esinawo nalo sokubona kanjani. So what's the one? And now when I'm Wesifazane, don't force yourself into a marriage with someone who told you singane because sometimes you mistake. So in actual fact, you force you are forcing yourself into a mistake. So you force once the mistake is a ingane phela manje. Once nashada izokhula ibe umuntu omdala, mistake bese umuntu omdala again. Ingane bayi mistake wena usuyiforce kulo ukuthi hayi ngifuna ngishade ngoba nakusesithola ingane I mistake you are taking a mistake uyayikhulisa uyayinakekela bese kusekushadweni izokhula ibe ndala lapho siyenye indoda. So kubalulekile ukuthi lezi zinto ngizazi because izinto eziyingxenye yempilo ngaphandle kwazo uzoba nenkinga. Hallelujah. Hallelujah. Abantu celebrate usuku lomama bengifisa bakutheni kubuye leza insuku mina angazomama bebazisa amadoda hayi ngangazomama bebazisa obaba bengane zabo laba bakudala babebazisa ngendlela yokuthi babeze kwangaphekwa ngabuzwanga ubaba ukuthi ufuna ukudlala namhlanje bani. Amen. Inamandla le. Wawuthi mawudla wawusuka ukuthi mangivula iplate ngizovula ngibone. Njengamanje uthi muvula usukulindele noma yini awazi noma uzobona unyawo lenkukulu ubheke phezulu noma uzobona ufish ulele isicabane awazi nozoyibona ubone khona. Ngamakhosikazi ayazisa bomama mothers ababazisa amadoda kungadliwa kukhingwakhini into ethile ngomithwalo omamkhulu so alefuna istambu athe ikhumbula istambu bese phika istambu abe kuyindoda uyalandela usiyona leso stambu ngoba sasithandwe uyena ngalokuba ayinamhlanje ngikhumbula amakharoni uyomuza umamesho hayi namhlanje ngikhumbula amakharoni ngifuna ukudla amakharoni uyoxoba amakharoni nawe usiyodla ke ngoba uyalandela lokho. Usindoda ukuthi ufisa ukudlala namhlanje baba. Usindoda ukuthi ufisa ukudlala baba wengane ufisa ukudlala namhlanje ngiphekele namhlanje.
Bangabi ibhosi yemenu la ekhaya. Wena nje ibhosi yemenu, fawonke silandela kona sabantu abantu silandela emva kwakho. Lokho ucabangile ngalolo la ngokwakho ke eceda wena ke sesiyibhosi yemenu. Sibane landalo kusebancane. Mhlawumbe thina noma Nyawo sesiyigugela senendaba. Mina ndawo mhlawumbe sengambekezelela ningitshela nina kudoba. Thina lokho akuthina isayigugela phezulu. Kodwa nina senethuba lokulungisa. Mama ngidinga wadluleka ngibona senaqala manje eyigugela qala nje ngiphile bamke uyothuka nobakuthina. Banini bancane ngisizane nakulekelela mina. Ubaba abantwana nakekelwa. This is the person. Uma ngabe ekhombisa ukuthi uresponsible, this is the person okufanele ukuthi uthole kuyena uSara wayebiza uAbraham inkosi yakhe. uSara wayebiza uAbraham inkosi yakhe. Khona nje sikhulume thina abashumayeli bamkhulu sigxeke uSara, sithi uSara wawuza uAbraham wathi akangene kwimate yakhe uHagari. Yes singaba neqiniso kodwa ngiyathi mina mangidlalele nje ngedwa ngithi this is the woman who was idolizing umyeni wakhe uAbraham in such a way that end up ekwela esilingweni sokuthi ngokuqabangela umyeni wakhe akafuna uSara ukubona inkosi yakhe ingaphathekile kanti ukuthi ayimtholi umntwana. So usazuyani ngeke uthi hayi baba kulungile ngena kwimate. Mina ke kungibuleke kanjalo. Yes fair enough mashumele sakuthi lokho sikazi wami wawisicelo kaNkulunkulu. Kodwa sometimes indlela ayemhlonipha ngayo idolize ngayo uAbraham uSara ikhona ongenza ukuthi wathi no ubaba ngiyambona. Singakhuluma phela hleke ukuthi kodwa ngiyambona ukuthi akaphathekile kahle ukuthi akabathola abantwana. So I the person no ngena uHagari uthola umntwana for the sake of ukuthi ube happy. Ngaphela wenze njalo wathola kaIshmael kwenzeka ngendlela okwenzeka ngayo. Kodwa ekugcineni wayicabangela inkosi yakhe. Make sure ukuthi you prioritize ubaba wezingane zakho. Usukumenza ilast upeke order. Usukumenza umuntu ogcina kodwa prioritize ubaba wezingane zakho. Uyabona nje amanye amakhosikazi awathola ama present nje Mother's Day is because uyabona ubaba ukuthi angike keep a present la. Silume face. Futhi mase kuwesi sekukubi kakhulu uzathi angisadingeke kwakushoke kwakhona ukushoka ngithayingeni. Wotshela nisentweni. Because of mama ukuthize noma MC osithoke sontweni mina ngingena ngisasho kwalo. So uma ubona ungashiwo happy Mother's Day kuwena ubaba wezingane zakho ungasheshe uyikhombe kuyena ubheka nesession zakho. Inkinga ngenza ukuthi wena hayi cha mina nje ubaba wami ngiyamaza akekho romantic. No shinda bo romantic. Ungayibeka ayiyeke nje romantic nana. Uzu ukuthi akasho ngani kodwa uromantic. Uhambe kakhulu usamba uromantic. There is a reason why engasho. Mhlawumbe thina sitshela futhi masikolwa seyamadoda wewe angingeni. Lapho kuba khona kakhulu ngempela. Uma yena lo baba wakho esazovuka ekseni awushele amakhosikazi ohappy Mother's Day akushiye wedula awasiyo nje kusebenzini asebenza nawo happy Mother's Day zanele happy Mother's Day bani happy Mother's Day wena kushiye la sekunzima ke lapho athi biza ukuthi wena ulungise biza ukuthi ulungise. So asithi mas celebrate lolu usuku asithi celebrate sithi siyazikhumbuza ukuthi kumele siho mama senze kahle
kungabi ukujabula nje ukuthi ayisifuna ujabule no ake sithi Nkosi awukungivuselele ukuthi ngenze kahle uma Nkosi bese ngiyubasi wemeni mina ekhaya ngishintshe Nkosi ake ngibuze ubaba ukuthi kuphekwa zonke lezi zinto obona ukuthi awenzi kahle buza yazi ukuthi sinayihlala nje mfazana lezi ngishoyo ave kudleka ukudla oyekhona wazi ukuthi uyodlala abona ukudla oyekhona wazi ukuthi uyodlala udlakaza mnandi okunye kuyathusa nje ngisho nje umuntu uyavula iplate nali thambo limile liqhumushile percentage le appetite bakuphinda qala top uyela 100% hungry kodwa umuntu amphathe khona mawuyithini Yabona maqhubeka nawe ungathi ngenxa yesikhathi sokugcina sesithekithi akafakaza amadoda lawo ukuthi asakabuze angazi ukuthi lokwenza manje into asivale manje ngikhuleka ngoba soqala lapha ekhoneni sithi awuzoma phambili ngasola ufakazi ukuthi uyabuza kungasho bona bamdingi kusho thina esila sekumndeni phela la sebaxoxele siyiqenda sithi ngapha siqale nje lasibikho rasolo ukuzwe kubalulekile ukuthi umama dlala indima yakho ngokuphelele haleluya njengokuthi nje asinakelele ubaba uyena umuntu lo owakwenza umama because he planted the watchani imbewu aphandle lokho ungeke lo mama and ke lento ngiyithi mina akuwo umuntu engakwenza lo mama bakhona abantu ongathandana bangakwenza umama nami uzabazalana lo uNkulunkulu washesha wambiza washona wawungasugcina uthole linika angithi ungabathola abantwana kuthiwa yini nyumba just because of this person uNkulunkulu wamgcoba ukuthi yena oyobalekana naye appreciate that uka-appreciate kanjani ukuthi umhloniphe appreciate kanjani ukuthi umthobele wenza konke ongasikwenze sengishilo lokho engikushoyo nathi bobaba we need to play indima bekhona esiyidlala ngoba angeke umama kubuze ukuthi kuphekwani kungatheni lutho haleluya uyobani ukukhathala athi mama Nyawo sipheka namhlanje ngithi hayi bengicela ibeef curry athi ayayikho okay ungezami chicken curry naye ayikho hayi kulungile ka awungenzela imali beef means naye ayikho lapho sekubiza ukuthi mina-ke ezindoda angidlali iroli yami okuzobuza babukeni kuthiwa udingani namhlanje usho ugijima nawe uthi hayi Martin sausage Martin via akukho sekubiza nadlala indima yakho phela uthanda ukuthi wena provider ngithi kuleli ekhaya ubaba provider wathi baba akasebenza umama asicacise lokho ukuthi umuntu oyiprovider ubaba cela sizwe nale ngoba ngeke sibe nalo mhlawumbe ithubelila
noma ngabe kusebenza umama kuphela ubaba akasebenzi kodwa umuntu oyiprovider akashintshi kuba ubaba. Ngiyezwakala bazalwane. Niyezwa bomama ngeMother's Day. Noma ngabe usebenza wedwa ubaba akasebenzi kodwa ubaba uremain provider. Awashintsha amarole. Awushintshe bese wena usuba i-provider ngoba nakho akasebenzi. Noma ngabe uhola imali enkulu uba uhola encane ayishintshe irole ubaba uremain provider imali yakhe encane. Ahole 2,000 rand ubaba wena uhole 10,000 rand it remains the same usay provider. So kubalulekile ukuthi no baba bayidlala indima bawenze lula umsebenzi wenu. Awenze lula ucabashe mamkhulu umsebenzi wakho ukuthi umbuzo uyazi ukuthi ma ethi udinga ukuthi uyazi ukuthi uzoprovide kube provide. Haleluya. Ukuhloka kwenu akube namaphakathi. Umuntu onenhliziyo enhle umuntu ohloke kahle ngaphakathi okwazi ukwenza zonke lezi zinto. Hayi noma ubani. Hayi noma ubani. Musho kahle ngaphakathi uyabonakala. Haleluya. Bende isikhathi manje thina ngida kakhulu ngazombe nenza khona ukuthi ngibe nesikhathana esincane. Ngingayichazi lezi zinto. Bendinga isikhathi esanayo. Yabona owesifazane ngeMother's Day uyena wakhumuzi. Angithi lithi iBhayibheli owesifazane uyawakha. Angithi lisho njalo. So in other words, mayifika owesifazane emzini obhidlikile. Ubhidlike kanjani? Ubhidlikile physically. Ubhidlike ngokuthi umfabakazwana udade wabakazwana ubani umfabakazwana uma wakhe fika yena awakhe akafike aqhubezele phambili akafike mabengezwana bawu3 eyingane eziwusebenza lomama afike yena edabanya ababili futhi bese bawu5. Uyabona ukuthi benze njalo ekwazi ukuthi ahlanganise abe unifier lo muntu lo umuntu inner person right. Umuntu obona ukuthi uzokhulisa ingane ngendlela right. Ubalalela wemama uzobomama ingane incela kuwena lento nayo ubona ingane inenhliziyo embi nje yanceliswa umuntu onenhliziyo embi uyobona ishaya ezinye ingane esikoleni yanceliswa uphuma silo kankosikazi uyeshaya mama nkosikazi. So ingane yenza lento incele kuwena. So mama othi ngathi ucelisa uphizwe amakhwebevu ingane yomama besidakwa ngoba yancela ukudakwa kuwena. Amafaka ngokulumana kodwa isikhathi salasiko yiwona sisho bawe happy Mother's Day ababe nje njalo uthi happy Mother's Day. And awabhekile komama kuphela abheke nalabo abawomama to be kudala. Abheke nalabo bazamakhosikazi kudala. Ukuthi sibe nebandla elizokuphoxeka. Yazi ukuthi umuntu oyedwa wela owenza kabi endodeni emzini njengomama umkhathi nasonke. Nina manona la besikhuluma besibuya kwamaqhubu emotweni manona la endaweni uyabona amakholo kaNyawo. Akusho ukuthi ngabona bamqhubu cha ngiyabona amakholo kaNyawo. So amanye amazwi ubona kwenu attachwa to ibandla. So yikho kumele sibe nabazalwane abazozixoxa abazokwazi ukwenza izinto ezifanele. Labo bazalwane laba abantu ongaphakathi olungileyo. Ngicela sibe nenyawo sikhuleke namhlanje.
Sifisa sakhuleka sivala amehlethu. Mama ungazi umthole happy Mother's Day wesilisa. Wakhe nawo uzikhuleka ukuthi Nkosi ngisize. Ungathi shintsha le ndoda ungathanda shintsha ngokuqoqa. Awube inkinga ngiyacabanga nawe. Ayikho kakhulu la ikhona khona kodingapho. Wena kuyena kodwa eminde ibhiwe ikhomba wena uthi challenge ngawe. Sibe nomama esikhulekele umama abazokhulisa ingane ngokufaneleyo. Sikhulekele umama ukuthi sibe nomama ebandleni abangeza ukuba nama-favorite part ey'ngane zabo. Kube khona abayithanda kakhulu. Sikhulekele umama ebandleni abazothanda zonke iy'ngane. Oyizalayo biologically ngongayizala as long as kuyingane. Sikhulekele umama emshadweni abaganile abazothanda iy'ngane zabo, bathande ngisho nezendoda, bangathandi ezabo kuphela. Sikhulekele umama emshadweni abazothanda ngisho iy'ngane zabo ey'ngelutho, eziliwunga, ezidlama-drugs, kodwa bayithanda. Athande nale engasoti, engazwani nendaba yokho ayithande. Because ukuthi ayisona ukuthi idlama-drugs uthi njani usewumamayo. Sikhulekele umama abazobazisa obaba bey'ngane zabo, whether nishadile noma anishadile, whether uyayondla ingane noma akayondli, whether uyondla la ekhaya baba lezi ngane noma kodwa, kodwa sizokhulekela omama abazobazisa obaba bey'ngane zabo. Because akushintshi ukuthi ngoba nakhe ebondli akasele ubaba wengane. And engane ayinendaba nokuthi uyondla noma kodwa baba, enganeni ubaba limeni ubaba akashintshi usewubaba. So inakho kufanele sikhulekele zonke lezi zinto uNkulunkulu asisize. Mhlawumbe ezinye zezinto engabe ziyenzeka zivalwe uwena ngenhliziyo yakho, zivalwe uwena ngokubi ngaphakathi. Namhlanje befuna ukuthi ma-release umama nalo mbambela igqubu lokuthi akayondlanga ingane wakushiya wedwa, awukhulule namhlanje ngoba uzobe uyikhulula wena. Mawungamkhulula umuntu, mubopha umuntu usuke nawe ibophile. Mawungamkhululi nawe usungakhululekile. Iphoyisa likhululeka malingakambophi umuntu. Once labopha umuntu usekufanele imgadile. Kodwa malingabophanga umuntu liyikhululekele lingangisho esitolo liye noma kuphi lenzeni. Kodwa la minute labopha umuntu kwalona lisakhululekile sekufanele imgadile. So lo muntu ombophile ombophela inhliziyo ukuthi akayondlanga ingane yakho uyibopha kwa wena uqobo, hayi ukuthi ubopheke kodwa uyibopha kwa wena ukhululeke. Akayondlanga kulungile, ikhulile, ingane nje ingane namhlanje. uNkulunkulu bekhona. Bayibona usizo lakho wangenelele. Sokhuleka namhlanje omama kakhulukazi sibakhulekele nathi. Mama benze kahle nathi siwobaba la sibaphazamisa khona bagcine bengasenzi kahle ngenxa yezenzo zethu ezinezinhle. Sikhuleke simo besilisa ukuthi Nkosi asize. Asisho ngane sithi konke kuyenzeka bese siyakhuleka. Konke kuyenzeka. Yeah.
ungenelela lutho ngaphandle kwakho ungenzeke lutho baba sidinga esakho isandla baba ukuthi sithinte loya mama naloya mama sibathinte namune baba ukuze bakwazi ukuba bomama abonokubona phakathi komunye abazokuba nge-inner person abefanelekileyo i-inner person enhle siyabonga baba ngalelizwi ngalolu suku awulenze babe besaluthokozela kube usuku abazokwazi ukusikhumbuza ukuthi bayadinga ukwenza kahle bengomama bayadinga ukwenza kahle bengabantu abahola babamakhaya baba siyakhuleka nangalo mzuzu basize baba namunye nalapho ingcinamba khona sithembe wena bodwele ukuthi bakuzongenelela namanje baba sesibheke yakho ingalo ukuthi baba yiyo babezongenelela esimeni so mama baba ababinayo inaphezulu right siyabonga baba lethu umsebenzi namhlanje nalesikhathi samanje sicela konke lokhu ngoJesu Kristu omgcobele kuze kwephakade amen.